networking, cabana jeans, OT walleyes, LRS firm clothing, lifestyle ghetto figure. And the award goes to... Can we get a drum roll, please? DJ, I need that super solo. Changes in my life. We're changing clothing. Are you ready? 5, 4, 3, 2, 1. Networking! Networking. All right. uSandile kwaMagaba mkhomba ekhaya. So ngicela ukubonga kubo bonke abamuvotela nabangeseka nabangiphushisa ukuthola lokho kuhle kumina. Ngibonga kakhulu ngethemba ngelinye ilanga nawe ubuye nomunye ogqoke nethophini. Mina umnikazi wayo ngaba nomfana kagogo lapha ngababona mhlawumbe bayogqoka ngelinye ilanga. Ngiyabonga izandla zedlula ikhanda ukuthi I hope bonke bazwile ukuthi it's networking. Please.